Ngilonda ebusuku nasemini ngiyalonda. Are you there? Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites. You give a tenth of your spices, mint, dill, and cumin, but you have neglected the more important matters of the law: justice, mercy, and faithfulness. You should have practiced the latter without neglecting the former. Lithina lesizulu. Iphenye mic. Nikezani lo umama ongifundela egameni lenkosi. Angizoshumayela ngiyahamba mangiqeda ukukhuluma just to see ukuthi angiqedanga ukukhuluma emachisini last Sunday ngisawugqibezela inkulumo. Verse 23, chapter 23, the book of Matthew. Verse 23. Maye kinina babhali nabafarisi bazenzisi ngokuba nithela okweshumi kwesikuntshane nokwentshungu nokondonqa niyeke okunzima komthetho ukwahlulela nesihawu nokukholwa benimelwe ukwenza lokhu ningakuyeki nalokhu. Ngosimaye kusukufunda kwezika. Amen. I want us to work on this one, Mama Shusha. I am Zala. Again, ulokhuzana lapha emuva. M2. Kwal. Hey, bafa ngikubona. Glory to Jesus. Amen. When we went to start the church in Mechisin, uyena who was a force behind wasifunela indawo lasobeka khona itende komunye umuzi kwakuthiwa ikacela. Saqala khona we had a crusade, saba nephasika khona, then we started the church. Thank you for coming, Baf. God bless you. Amen. I want us to look to the statement that Christ is making here, which those who are anti-tithe use it. Sasibheke inkulumo uKristu ayenzayo la laba abangakholelwa ke kuKristu abamelene nayo. Who are anti-tithe. Abangakhiphi okweshumi abamelene nakho. This is where they based some of their arguments. Ilana kababeka khona isekelo sokuphikisana kwabo. Nangu usanelizwe lapha emuva ngimbona. Siyabona into eyelo ngithi MK noma ngididekile phela le inhlangano imbala eyangidida ngazi iBhayibheli. God bless you, my son. Amen. But I must make this disclaimer first. Kodwa kumele ngicaciseke lokho kuqala. That every house has its own doctrinal stance. Ukuthi wonke umuzi unemfundiso zakhona abami kuzo. Which sometimes is not a standard for everyone. Okuthi kwesinye isikhathi akuyona indlela nenqubomgomo yawo wonke umuntu. For an example, there are those that believe that when you have given your life to Jesus Christ, njengokuthi nje kunalabo abakholwa ukuthi uma unikela ukuphila kwakho kuJesu Kristu, saved by grace, wasindiswa ngomusa, you become a new creature. uba isidalwa esisha. What happens after does not change that you are a child of God. Okwenzeke emva kwalokho akushintshi ukuthi umntwana kaNkulunkulu. They put an emphasis to an extreme that Bagcizelela kakhulu ngalendlela yokuthi even if you go astray, noma ngabe uduka, usasindisiwe. you are still saved. Then you listen to the argument ukuthi hey khona abakholela kuyona noma bengakwazi ukuyichaza kodwa ikhona. Ulalela inkulumo and you find that there is something they believe in even though they can't explain it. Mawulalela lencwazi uyayizwa ukuthi ayingeke ngathi ine error. If you listen to this explanation, you can find that khona iphutha elikhona. Phela ngeke eBhayibhelini kukhulunywa ngokuwa
if kungekho. Because the Bible will not talk about falling if it does not exist. So much that it will say, remember where you have fallen Ngendlela ukuthi kuyakukhumbuza ukuthi khumbula ukuthi uwephi and rise again. bese uyaphakama. So lokuthi akusaweki siyadukiswa lapho. This doctrine They that want we us- can never fall is they- deceit. They want us to be comfortable in the fallen nature. Bafuna ukuthi sinethezeke esimweni sesono sokuwa By killing the consciousness ngokubulala unembeza of holy living. wokuphila impilo engcwele. You see, they are stunts. Indawo le abamikulo Abamakuzo. where they stand. There are others who believe that now that you are safe, you're a child of God, Kunabanye abakholwa ukuthi manje ngoba ususindisiwe umntwana kaNkuluNkulu. beka izulu ikhaya lakho. Just look unto heaven your home. Uhlupheke la, Be poor here, ungabi lutho nje. amount to nothing. Baze bakutshela bathi kunengcebe bekiwe ngale. Until they tell you and encourage you that don't worry, there is wealth that is hidden in heaven. Which is not aksimanga. It's not a lie. It's just an extreme to a particular emphasis. Ukugcizelela nje okunwebekile entweni ethile. And then more sober ufunde statements ka Christ City. And then if uphusile in your mind and read the statement of Christ, it says this. Seek ye first the kingdom of God Funani qala umbuso kaNkuluNkulu and his righteousness, nokulunga kwakhe. and these things shall be added. Konke lokho kuyakunezelwa kimi. And you want to know which are those things? Fisa ukwazi ukuthi eziphi lezo zinto. It's the same things he spoke about in the above verses. Zona lezo zinto akhulume kuze emavesini angaphezulu. What shall you eat? Uzawudlana, What shall you drink? uzophuzana, What shall you be unclothed into? uzombathana. So he says the proof that you are seeking the kingdom Uthi ke isiqiniseko sokuthi wena ufuna umbuso. is the addition of what shall you eat? Ukunezela kokuthi udlana, What shall you drink? ukunezela kokuthi uphuzana, What shall you be unclothed in? ukunekezela kokuthi ugqokana. So that you're not poor with Jesus. Ukuze ungahlupheki unoJesu. He became poor so that you'll be rich. Wahlupheka ukuze wena ucebe. He rejoiced in the prosperity of his beloved. Uyathokoza ekuphumeleleni kwabathandiwe bakhe. The righteous one shall flourish. Olungileyo uyakuchichima. So it's important that we note that there are certain emphases that we test them through scriptures in order for us to follow them. Kubalekile ukuthi kunezinto ezithile ezigcizelelwayo kodwa sizichecka ngemibhalo ukuze sazi ukuthi silandele yini. I want to also touch base with this one, which is what we believe here, what I believe, what I practice, what I live with. Ngifisa ke ukuthinta isisekelo esithile engikholwa ikona engikwenzayo nengikushumayelayo. Tithing is biblical. Ukukhipha ishumi yizwi kuvela ezwini. It is by revelation. Kungesambulo First practiced by Abraham when there was no law. esaqale senziwa uAbraham umthetho ungakobi khona. The law came to administrate it, Umthetho wafika ukuzohlela but it came by revelation. kodwa wafika ngesambulo. Practiced by revelation, Kwenziwa ngesambulo. an act of faith. Kwenza kokukholwa. So that's where we should start. Ila ke kumele siqale khona. Because laba bangafuni sikhiphe ishumi bathi ukukhipha izishumi umthetho. Ngoba those who do not want us to tithe say that tithing is a law of the Old Testament. Bese bethi uJesu wafika uqeda umthetho. And they say Jesus came to demolish the law. But the tithing Kodwa ukhipha ishumi is before the law. kwakukhona umthetho ungakobi khona. We call it a law because Moses wrote it. Sikubiza ngokuthi umthetho ngoba uMose wakubhala. Yeah, right, bazalwane bami? So the root of the law Impande yomthetho is Moses. uMose. So when you're talking about the law, it's qala la khona Moses.
Uma ke sizokhuluma ngomthetho, we need to start at Moses. But when you look for tithe, Kodwa uma ubheka ishumi, it was before Moses was. kwakungesikhathi uMoses engakabi khona. Moses, what you call Abraham practiced it, uAbraham wakwenza, and also his son Jacob practiced it. nendodana yakhe uJakobe wakwenza. But I'm not teaching you this. I'm just bringing an understanding. Then you make your own choice. Dear saints, angikhulumi lokho because I want you to tithe, but I'm just giving you this information so that you know. I'm not fundraising. I'm bringing clarity. Angizama ukukhulisa nokwenza imali, ngilethe ukucacisela. Khona umehluko phakathi komuntu okhulunyisa ukuswela There's a difference between a person who speaks because of lack nokhulunyisa ukuletha understanding and a principle. and one that comes to bring uqonda nomgomo. Mayibonge Nkosi. Amen. Wafika omunye umuntu ocebile wangithengela lesuit A rich person came and bought me the suit nale icathulo. and these shoes. Ngabuza usibusi imalini lento le. Wathi usibusi isuit u15,000 icathulo 7. Ngathi buka ngabe ungiphe yona le mali. Nikhona uzama? Amen. Ngisho ukuthi ofuna ukugana mangadayisa lesuit nezicathulo angathola inkomo ezimbili meyolobola. I'm saying if anyone wants to lobola anyone, if I can give you the suits and these shoes, you can get a wife. So ke mangiphuma ungibona. Praise the Lord. So I'm saying I'm not talking out of desperation. Angikhulumi ngoba ngixakekile. I'm just bringing clarity and understanding. Nginilethela nje ukucacisa nokuqonda. Ngikhuluma njengosmakade. I'm speaking as God. And I put before you He says ngibeka phambi kwakho death and life. ukufa nokuphila. But said I advise, Bathi nje ngiyakubonisa choose life. khetha ukuphila. That's what I'm doing. Yilokho engikwenzayo. Mayibonge Nkosi. Amen. Hey, isikhathi sami sasiphelile. But beloved saints, Bazalwane, from where we are reading, la esifunda khona. this is Christ speaking after the tithing had been administrated by Moses. uKristu ekhuluma uMose esehlelile ukukhipha isishumo. When now there is a system that is on the table, which is a practice to the tabernacle, to the temple of the Lord. La sekubekiwe indlela yokwenza kwenziwa eTabernacle nase-altar. So now Christ comes in that system. uKristu ufika kuleyo nqubomgomo. He finds faithful tithers, Uthola abathembekile esishumini. the Pharisees and the hypocrites. Abafarisi nabangathembekile abazenzisi. He says, yazi indlela enithanda ngayo inhle kakhulu. Uthi kubo, the way you tithe is beautiful. You tithe accordingly. Nikhipha ishumi ngendlela. Uyabathi konke nikutholayo nikhipha isishumi. He says that everything you get, you take out a tenth. He said, but now I'm concerned Kodwa uthi ke manje nginenkinga ngikhathazekile. that in your thinking, Ukuthi ekuqondeni you nasekucabangeni think that when you have tithe, nicabanga ukuthi manikhipha ishumi it covers justice, mercy, and faithfulness. kumboza nje umusa wakhe nokuthembeka kwakhe kuphela. Says, nibe ningase sasibona isidingo. Then you do not see the need. It says, when you have tithe, Uthi manikhiphile ishumi. into engiyibona kunina, nikhipha isishumi. This is what I noticed about you. You Bese tithe. ngicabanga ukuthi by tithing you have done justice. And you think ukuthi mawukhiphile ishumi usuwenzile You okulungileyo. have done mercy Wenzile umusa, and you are faithful. wena uthembekile. He says, that's the only concern. Uthi nje iyona into He says, ekhathazayo. how have you landed to a thought Nifike kanjani lapho that kulomcabanga? when you have paid your tithe, Ukuthi mawukhiphile ishumi, so lungise konke? you have fulfilled all standards of righteousness. Remember, Christ is saying, after you have tithe, Uthi ke uKristu emva kokuthi ukhiphe you ishumi must love. kumele uthande. After you have tithe, Mase ukhiphile ishumi you must forgive. kumele uxolele. After you have tithe, Uma usukhiphile you ishumi must pray. kumele uthandaze. After you have tithe, Uma usukhipha you ishumi must work. kumele He says, usebenze. you don't tithe and say sengiqedile. Uthi awukhiphi ishumi and you say I'm done. He says, I'm making an appeal to Uthi ngiyakuncenga. balance your tithing
linganisa ukukhipha kwakhe ishumi and the practices of God's given principle. nokwenza kwempilo kwemigomo kaNkuluNkulu. You right, was Amen. So the statement of Christ does not nullify tithing, Inkulumo kaKristu ayiqishi ukhipha ishumi. but it rebuking tithing alone with a behavioral pattern that is contrary to the tithing you are doing. Kodwa kuphikisa ukukhipha ishumi kuphela bese wenza izinto eziphambanayo nalo omkhiphela ishumi. So you can't pay your tithe kodwa unomona ngala. Awukwazi ukhipha ishumi and then you're a jealous and envious person. So he says this must go together. Uthi lezinto kumele zihambisane. So you tithe, then you stop gossiping. Ukhipha ishumi uye kuhleba. So you cannot just say because you have tithe so right. Okay, right. Balance your tithing with your good conduct. Awusho ukuthi ngoba usukhiphela ishumi you are okay. Qondanisa ukukhipha ishumi nokuphila kahle. Namamazi he's saying yazi niwabheka umlingo kulezi zishumi. In other words, he's saying don't expect a miracle from these Lezi sides. zishumi zihlanganise with your obedience to God-given principles. Combine these sides ngokuphila ngokwemgomo nemiyalo kaNkuluNkulu. Amen, bazalwane bami. Amen. So I'm just saying that just for a clarity, Bantwana Baseka will continue next Sunday. But I'm just giving you an understanding here Ngikunika nje ukuqonda la that you'll have to balance your life. ukuthi balansisa impilo yakho. I spoke to another gentleman, cishe ngakusebenzisa igama wrong. Ngikhulume nomunye ubhuti. I said to him, Ngathi kuye, I understand the concept of grace, ngiyawuqonda umusa, but it does not take away responsibility. kodwa akususi ukuma ube responsible. Yayizwa leyo nto? Amen. Yabona? I said to him, even for me to tithe is by grace. Kwanabo ukuthi ngikhiphe ishumi umusa. Bazalwane bami, let's reason around here as abantu abasopa emakhanda. It does not make sense Akuyenzi ingqondo that giving the Lord your tithe, the 10%, ukuthi unikeza uNkulunkulu ishumi sakho will sustain the 90%. kuzogcina u90%. It's an improper calculation. Ukubala lokho okungayenzi ingqondo. You rather say the 90 will sustain the 10. Ungancame uthi u90 uzogcina u10. It doesn't make sense. Akuyenzi ingqondo. But results Kodwa imphumela make sense. uyayenza ingqondo. Mangiphinde. May I repeat? Tithing results Imphumela yokukhipha ishumi make sense. kuyayenza ingqondo. Tithing on its own as a concept, Ukukhipha ishumi even when you try to explain it, it does not make sense. mawuzama ukuchaza akuyenzi ingqondo. But wait until I tell you. Kodwa linda ngize ngikutshele My faith in the tithing, ukukholwa kwami ekukhipheni the ishumi. grace I have to tithe, Umusa enginawo ukukhipha ishumi what it has done for me. ukuthi kungenzeleni. Ongashona ilanga. Oh dear saints, the whole day can It's a pass. working principle. Umgomo osebenzayo. You have peace even when you don't have money. Unokuthula ngisho imali ingekho. You are never stranded. There's always help. Awukakaze uhlale budedengu dengwane Awutshali imbewu engaqhumi. You don't plant a seed that does not sprout. Somewhere, somehow, there's a way in which God decides to sustain you Ngendlela ethile imfihlakalo kunendlela uNkulunkulu anquma ngayo ukugcina. because of your faithfulness in your tithe. Ngenxa yokuthembeka kwakho kokweshumi. Akulwele nezimpo ongazazi. He fights even battles you do not know. Kwakhona umunye wayesutha angazi wayisuthini kodwa wayesuthele. Say there's somebody who was just full in their stomach. Wathi nje esakhuluma esathi umsimanga kwawukuthi thwa kwavela umunye ongasonto. Whilst they were still gossiping and saying prophets this, and one that was an unbeliever arised. Wathi umsimanga uyakholwa umzalwane uzokuyeka thina sokubhaxabula. And he said the prophet Actually is a called. saint. He will not do anything to you. What But is we into unbelievers will soyenza beat you up. sizokushaya.
we will beat you up. Wajiyeka nje le yeka nje lento oyiqalayo ngoba And he said, just stop. ngeke siluke umsimenzi uzothi inkosi kuthethele thina ngeke sisho sizokushaya. The prophet will say, the Lord forgive you, but we will beat you Bathi up. phuma egameni And he likaMsimanga. said, stop gossiping about the prophets. That's what tithe will do. Ilento ezokwenza ishume. It rebukes the devourer. Lixosha odlayo. Bazane bami, I can boldly tell you I don't lack anything Dear saints, nginganitshela angisweli lutho. because I have learned a principle that is working. Ngoba ngifunde umgomo osebenzayo. Imali mangiyimemezi yezwa ngoba inende ngiyibona imali engathi iyaphela. Ngiqale ngithi imali ungayenzi leyo nto. When I see that the level of money is going down, I speak to it and I say, don't do that. I call upon money and money responds. Cha ungadlali kanjalo phela kuyonto okudlala leyo. Udlala ngokungishiya imali. Hayi unohlala wrong. You can't do that. Money, you cannot depart from me. Bese ngiyanyakaza ngithi hayi le mali icabangani. And then I move and say, what does this money think? Mhla ifuna ukuhamba ngivuka ngiswenka. The day that money wants to leave, I wear my best clothes. Ngikhombisa ukuthi uhlala lana wenza njani I manje. wake up and I show it that no, this is your dwelling place. This week ke yafuna ukuhamba ngayibuka Kuleli sonto, ngathi yohambela isidoma ayimina. and I said, no, you will leave the foolish, not me. Avuka ilanga swenka ngishaya black kwami ngaqhwa kahle ngamuhle ngazibona ngathi yaqoka into yamsimanga. Athi ngithi kwangena u5 ngala ngathi ngithi kwangena omunye u5 ngala ngathi oma 1000 nje 5 rand 5000 kwena u5 athi kwangena u5 wafona omunye iaccount yakhe anginayo ngamnika wathi wafaka ukuthi ungathi nakho izwile ngoba ayikwazi ukuhamba. I have learned a principle that works. Ngifunde umgomo osebenzayo. I'm a tither. Ngiyokhipha ishu. And here is a purely advice I give you. Nasi nje isiboniso engikunikeza sona nje. Try it. Awuzame. Yeke debate le yabantu ngaphandle. Try this one. Stop people's debates out Because you have umsimanga there. Ngoba you have the prophet. who is your father, Oh baba wakho. who is a tither Okhipha ishu. and is living well. Uphila kahle. Living well. Uphila kahle. I'm a tither. Ngikhipha ishu. Very apologetic about it. I'm not apologetic about it. And anginankinga, anginaxolisa. If there's one thing I'm happy about is that I'm a tither. Uma kunento engithokoza ngayo ile yokuthi mina ngiyasikhipha ishu. I'll then continue next Sunday. Above that, I'm a giver. Ngizoqhubeka next week phezu kwakho konke mina ngiyanikela. I flew myself to East London Ngizithengele mina ibhanoyi lokuya East London. and flew myself to Joburg Ngaphinde ngazithengela ibhanoyi lokuya eJoburg. and booked a hotel for myself Ngazibhukhela ihotela. and flew coming back this morning Ngathenga futhi ithikithi ngizibuyele. without a stress. Ngaphandle kokukhathazeka. Because my God in whom I tithe, He provides. Ngoba uNkulunkulu wami engikhipha kuyishumi uyanginakekela. I pray that the Lord will give you a sign Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu akunikeze that when you isibonakaliso. make a decision into your heart, Ukuthi mawunquma enhlizweni yakho. I am going to be a faithful tithe. Mina ngizoba okhipha ishumi ngokuthembeka. I want to prove God's faithfulness. Ngifisa ukubona ukuthembeka kukaNkulunkulu. Ufuna umbone ngixoshela izitha, I want to see him chase my enemies away. abuyisa ukuthula empilweni yami, Restore peace in my life. aphakamisa ibhizinisi yami, Make my business to arise. avula amazulu Open the and heavens. pour out the blessing. Ethulula isibusiso. I'm going to be a faithful tithe. Ngizokhipha ishumi ngokuthembeka. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for clarity and understanding. Thank you, Father. I therefore pray in the name of Jesus the Christ, even as we meditate on your word, looking to your faithfulness and the truth of your word concerning tithing. Our hearts abheke kuwena, alambele nafuna wena. Therefore, Lord, fakazela izwi lakho upon our lives. In Jesus' name we pray, amen and amen. May I ask the ushers to come running? The other one will be this side.